Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesimbo kanye nothando nesimbo. Angithi nimbonile uNosipho lo ofike noSibindi kuzingane zesimbo. Ofike ephasini yalwandle waphindwa wahamba naye le ngasolwandle emtshela indaba yokuthi kuzophuma inkomo intombi. Ngapha ku social media bathi uNosipho ke akasekho kwi-picture. How we guys ngicela ukuthi ngiyeke ukuthi ngizizwa kanjani. Abanye beni bazokwazi ukuthi ngizizwa kanjani. Angifuni ukugxila lapho. uNosipho ke usephumile guys, bese simfayile njalo uNosipho kwimicimbi yasemzumbe. Angithi ngiyakhumbula ukuthi umamkhulu wagcina ethe umshado wakhe lo wengubo emhlophe usazocabanga kahle. Makhumalo bese wenzile umembeso sekushoda ukuthi ke enzeke umshado lo owesibili. uMangabe bese ke yena indlu yamalume iphela sesizongena kumembeso kaMangabe le ngujahile bangifuna ukubonisa uMangabe. uNosipho ke bese silindele ukuthi ke uMpumelelo uyocela isihlobo esihle. Nebo imicimbi besemningi kanjani? Besemningi imicimbi yasemzumbe lo waNosipho usukhanseliwe. How? uNosipho ke lapha ku social media kuyavela. Bayasho impela ukuthi naye ushilo ukuthi hayi not anymore. Ntombazane la lezo certificate oyilandela lapha e-university. Amathuba mayengavumi la South Africa. Landela abanye bayahamba le bako South Korea bayafundisa isingisi. Mawungekho lapho akhona amathuba ngoba iSouth Africa ngempela nathi asisazi ukuthi kwenzakalani. Ntombazane siwabonile ijazi. Zithatha leyo mfundo uphamise igama lakho. Ukhohle ukuthi ku social media bazothini. Ukhohle futhi mhlawumbe kuzothiwa uhlulekile yini ma bekubonakala ngathi umzamo omkhulu lokho bekuzokwenzeka. Angilawuli ke impilo yakho sisi okuhle kodwa. Njengoba uvelile ama-episode amabili asebekufuna beku social media bekulandela bekufuna bekulandela kodwa nje impilo iyaqhubeka. Naludumo lunayo indawo esisiza kuyona kodwa ayinayo indawo okhokha ngayo. Hayi angikulawuli sesibe ngikhuluma nje ukuthi ibithini indaba. Nangu ku social media uthi sekusho wena uSuNosipho. Ngoba bengilobo ngithi asimemezeni. Nakhumbula ngithi asimemezeni. Ngithi khona ubusimemeza ikhona indaba esizoyilungisa. Ngeke ngithi ukumemeza kwa social media mawukuthi abazali sibonge ukuthi abazali bakhulumele naye wezwa. Nalabo futhi abebona kulungile ayisiyaxolisa kulabo abebethi ke huye hayi. Ukuthi khona indawo engayithandi engifisa ngathi singayikhuluma siyilungise le ndaba. Kodwa okwamanje kule video le ngoba ngizile kule ndawo engayithandi ngithi nje emcimbini kaNosipho bese siubala emzumbe kona kusukhanseliwe. Nosipho noSibindi sebeyiqedile indaba yabo. Basheshe bayivala le chapter de beyivula. Bobabili yesibafisela okuhle ngoba ngihleze ngisho. Njengoba lezi ingane zivela lapha kwizingane zesithembu kube nale havoc evela nezindaba zabo. Akusho ukuthi ngibafisela okubi bonke. Nalo ongakhulile engathi engakhula ngokomqondo enza izinto ngendlela ehlakaniphile, enza izinto ngendlela ukuthi abantu abasempilweni yakhe bazothinteka ngezenzo zakhe. Kusho ukuthi ke sesiyokikiza kumembeso kaMangabe basungena. Siphinde futhi siyokikiza mase ungena umshado wamakhumalo wesibili. Sikikiza futhi mase kungena umshado wamacele lo owathi mase ihlangene iminyaka ewu20 uyobe secabanga ukuthi ingubo emhlophe yakhe isima kanjani. Manje kumacele ugcine sethi phela yena semdala akazi noma sekunjani ingubo emhlophe uzoyiqoka nje igqokeka bemuhle. Umamkhulu sesembona egqokile bemuhle uzoyiqoka nje habe muhle. Mayethanda futhi engabameni ngiyadlala guys. Ngiyadlala ngithi niyathanda ukucasuka. Mayethanda umamkhulu engabameni eshaye i-celebration enzima engabameni. Kazi bengathini ngempela. Awumamkhulu uyajika manje.
kodwa into elula ngoba mkhulu yashesha ukum-understand. Bengizomchazela ukuthi-ke uNosipho usethe nje ayivalwe yonke lento sekhathele le nganekwane useyibuke wayibuka wathi hayi inganekwane le. Besithini-ke Nosipho ufunda kwabaphambi kwakho, ungafuni ukubona i-experience sekweyakho uthi ngoba iyenzeka lento kodade iyenzeka nkosami yazi hayi ukuthi iyenzeka kulabo abancane ngisho kwabadala. Uthola ukuthi usisimdala usetholile ukuthi khona omunye akazi ukuthi omunye waphuma kanjani kodwa useyachoma uyachoma. Ekugcineni iqiniso sisando sami laziwa uwe nenhliziyo yakho ukuthi ubhekene nani. Ungachoma uthi wena uchomela i-ex kanti usazobona umhlola. Ngoba nike nake umuntu one-behavior ebhedayo ayisheshi ukuphuma kuye, angazi ukuthi kwenziwa yini, ayisheshi. Angazi ukuthi ngingaze nginilinganisele nani, ngisho nathi ey'hlobeni sinabo. Nangu ubaba ulo owenza le show le wala eSouth Africa ohamba nabo bephesheya beyodlala kuleya show. Usedivorce kangaki loya baba, indlondlo yama-divorce. Hayi bo, abanye sebese bethi mhlawumbe uthwele ngokudivorce. Niyambona uke wenza i-TV show sathuka kabi kwa-TV show yakhe asiyiqeda ngoba wayenakho ukuthi u-toxic loya baba, u-toxic. Niyamazi lona okusenkhohle ukuthi yini konje le show yabo abayenzayo bayahamba bephesheya. Niyamazi loyo baba loyo. Lona nje sekuqhuma ama-divorce njalo ngaye. Yebo. Angithi wa-divorce wokuqala. Lo wokuqala shuthi waphuma wangaxoxa indaba yakhe. Owesibili shuthi watshela ukuthi hayi unkosikazi wami wokuqala this and that. Owesibili naye wayibonela wa-divorce. Wezwe wesithathu lo waZoe, uZoe Mthiyane. uZoe lo ade ekhuluma kule show ade uShowmax ethi uZoe ngisho iy'ngane uzizwa iy'ngane sezisho ukuthi uma akahlanyi okusho ukuthi ubefunza iy'ngane lokho. Kanti noZoe naye ufike watshelwa iy'nkulumo ngalaba abahambile wayikholwa. Sesekuhamba isikhathi usebona sekwenzeka kuye useyabona ukuthi hayi bo, kanti uthi kuZoe iy'ngane la seyithetha wayezwa iy'ngane zithi uma akahlanyi okusho ukuthi wayekufaka nalokho ey'nganeni. Nkosami ningakhulumi kakhulu ngaloyo baba unemali eningi engasibophisa sonke. Angithi nabo ilento engizama ukisho, hhayi ukuthi ngisho umoya omubi, hhayi futhi nani ukuthi akwenzeki nakini. Mhlampe nakini nje ey'hlobeni zenu ukhona umalume enithi nimbona nalo akasekho lo sekukhona omunye. Yazi ukuthi umalume wakho khona inkinga nayo. Ngeke bemdlale bonke sebengaze bemdlale bonke bebawu-5. Ingoba phela ilunga lomndeni uzothi mayesefika esengihluphekile akalikhulumi iqiniso umalume. Umalume akazisho izenzo zakhe ey'ronke. Akasho umalume ukuthi yini angakwenzi kahle. And umalume mayefika kithi emndenini njengomalume ukhuluma nathi kahle. Kanti ngale la umalume a-boyfriend akhona u-toxic. Mayekhuluma nathi ngapho umalume unomoya omuhle. Kanti ngale la boyfriend akhona u-controlling. Thina-ke sesithatha isayidi lamalume la siyamlalela ngoba umalume wethu sithi hawu umalume wethu lona osenzela izinto ezinhle kanje. Othandana naye unendaba ehlukile ngumalume. Ngisuke ngisho leyo nto nami ngiyihlebela nani-ke mase niyacasuka-ke nithi-ke ngiyabalawula-ke abantu engihleba ngabo. Hayi nina nizelani la sizohleba mase nibuye nithi ngiyalawula. Angilawuli mina ngikhuluma nge-TV show. Ukuthi-ke nje osuke waba ne-behavior ethanda ukuthi ibe nento engazwakali kahle ayisheshi ukuphuma leyo behavior. Iyaphuma khona. Omunye uyakhula ayiqondele azenzele izinto kahle. Omunye avele nje ayikhethele ukuphila impilo eqondile enza izinto kahle. Omunye athi ngisafuna uku-experience asitake kwi-experience. Iminyaka ihambe kodwa lobe ebhizi ngiya-experience. Manje yikho uNosipho besimemeza ukuthi uNosipho buka into ephambi kwakho.
awukwazi ukuthi uzohlulwa yinto ephambi kwakho. Sizosuke thina sikushayela ukuthi wena uhambe waya e-university, usubuya kodwa uthi uphika into uyibona. Hayi bo bakwethu, bengithi omakhelwane nje abaphume nemvubu bemlinde, ngoba phela asazi ukuthi yini inkinga yakhe. Intombi eneziqu ehlule ukukhakuletha i-TV show ukuthi sekuyiminyaka emithathu eshinto engayilungisi. Okwakho uzokulungisa isigubhukani. Hayi sengibhorekele kini-ke we guys. Hey bo, umuntu usemdala guys, yebo sesaba badala yathi sengiyacabanga izinto ezenzakala nangendlela nje izinto ezenzeka ngayo. Ifoni isiyangidina ifoni angisayifuni ukuthi phela ngiyisebenzisa kancane kancane. Sengicabanga nokuphuza itiye kancane kancane, ngiya-check ukuthi kwenzakalani eSouth Africa. Khona phela indlela yempilo nje, sengiyabuka nezinto engikhathazeka ngazo. Gayizini, asikhulumeni. Le nto yokuduka kwabantu ithiwani, senzenjani? Nathula nje kube konakele, nathula kuyonakala guys, kuyonakala. Bayalahleka abantu, kulahleka iy'ngane, khona into engahambi kahle. Angazi noma yila ma-insurance company anento kulokho okwenzakalayo, noma khona ukuganga okukhona okwenzekala eSouth Africa. Hayi guys, ngeke, siyathula manje, sithula izinto ziyonakala, sithula silibele lama-TV shows. Kodwa phela lingabaleki, sisazokhuluma ngama-TV shows kodwa kuyonakala lapha ezweni lethu. Ayinhle lento esiyibuka ku-social media. Inhliziyo yami vele ishone phansi. Ngiyabonga nge-support yenu. Bye.